Wednesday-ke namhlanje Wednesday umhla ka-5 lona bona ufuna ukuveza uDerek ukuthi lana akakadona. Sazama uyilungisa indaba abakaskiphhi lesigubhu lana. Bagcina bengitshela indaba okuthini mangifona basibona sisekhona. Ngenhlanhla-ke basasaba abakasitshontshe. Bavele bangitshela indaba ukuthi funa mina ngiyobhalisa i-meter movement yabona. Funa ngiye-Eskom manje kukude le komkhondeni yabona funa ngigibele uma ngiyakhona. Lokho kusho ukuthi ngizozama ukuthi nje uma ngithola isikhathi ngiye khona ngenze yona le meter movement. Akaphumi uDerek. Sekuzolunga sezolo. Njengoba ku-August kanje u-August mawuphathi funa aqale alime le ngadi yakhe abona yonke le ndawo. Yonke le ndawo funa alime kusezolima uDerek. Ngcono ulitholile nepayipi uzokwazi into azochelela ngayo. Okay, hayi so right. Uthi akaphume nje uDerek umhla ka-5 Wednesday. Bona-ke naleli sango lami ngazama ulungisa bona enye into. Bazama lo wabona ngizame nisho ukufaka lezi incingo lezi la wabona. Bafike balontuni bamoshe. Angithi wabona kanjani? Bekuvalekile nesikhala besingasekho nesikhala esincane la. Wabona? Usho ukuthi bona bafike benze njani? Bayinyakazi bayidlekizise lezi zinto. Wabona baxegisa nje bona. Bona uzama ukuthi kuqine la. Baxegisa wabona nenye into engize ngayifaka la. Ngizele ukuthi kuqine. Bona bafike bacegisa. Bona bekuvaleke nje kahle ngiyabona kusavalekile ngendlela. Kodwa bona kungcono akufani. Akufani nasi isihlahla sami ngangisilontonje wabona nawulo. Kodwa phela ngale. Wabona? So ngizama ulontonje yabona nje labantu enginabo lana. Kube ngathi ngigulela kubona mase ngibalontonje. Nami sengiveza ikhanda lami wabona. So Derek akanazo-ke into eningi. Angeke ngiphume kusewona umhla ka-5. Kusona umhla ka-5 soke sibone. Umhla ka-5 wabona amaphaseji ahanje oDerek. Wabona hamba amanye amaphaseji asabekayo lawo. Wabona sisuka ngala lo mgaqo onyuka uyakadambuza lo. Wabona amaphaseji ahanje oDerek. Okay, so rasewona umhla ka-5. Sozama ikhadi phana sebeqala ukuthatha imali yakhe lona ebhenki yabona khona bazama ukudebhitha. So akakwazi ukuthi angafaka imali ngoba bavele bayithathe wabona. Yazi bangicika kanjani ukuthi sengizamile ukubafonela bathi bazoyivala le lona. Okay, hayi soke sibona angeke ngithi ukunyakaza. Yabona ngisangena le spa. Indel check safe nako lapha ngaphesheya. Wabona? Umuntu abona ukuthi hlanganani. Sewona umhla ka-5. Derek lona. Manje sengile le card. Ngitholile leli card uthi ke sibone. Soke sibone. Sewona spa idindeli. Wabona lo check sevilola kamabulala. Wabona ama reports ngalana. Wabona uspa ngala. Okay, awusike siyabuya Derek. Wabona sekhona. Lo Azalia Road-ke lo siyabuya. Soke sibone. Ngitholile leli card Derek. Matersi. Hayi sela ekhona-ke. Ngibona le passage. Derek. Sebuyile Maricos. Akhala ekhona uMatersi. Wabona? Nakha ngale akuvele khona sasigcobo. Nakha kaMaricos. Uthi ngenathi. Yabona lisango lakhe. Hayi kamakhelwane abanye ababheda. Babona mayenza izinto ezinhle uMatersi bayadina. Yabona? Sebuyile kuthengele walkie-talkie wakhe uzokaveza uDerek. Sewona umhla ka-5 wabona ukhala mfini yakhe yabona isekhona. Bese nje uzobaphatha no-August funa lalini yabona. Sekhona yonke le ndawo nayo. Uzoyifaka kuyona le nyama yakhe uDerek.
Yebo, kusewona mhla ka-5 bandla, wabona uqale elona uzoveza leli khadi, uqale e-Spar, wabona uqale lapha e-Spar nje beshilo, wabona phezulu idindeli Super Spar, credit vendor, wabona Eskom online, wabona isikhathi, naso isikhathi beku 45 seconds 17 minutes after 8 mhla ka-5 August 2026. Yabona uthengela 20, wabona ama-units mancane kanjani. Leli lingalena aba-8, akhumbula kuleli ngale aba-8. Mangimtshela lo wafika uzothi ama-units bawa-update ayafana. Mangimtshela ukuthi lesana njengoba ngifuna size ngalali sasigubhu sinama-units amaningi, wabona 5.9 no-8 ashiyana ngo-2 units, wabona ashiyana ngo-2 units, mningi lo 2 units, wabona la 20, wabona wenza khona. Okay, awuselifakile uDerek wadlula-ke wasoye-check save bandla, wasoye-check save. Angithi unqena lokho nje ubethenga ikhadi laphayana, ngabe uyithengela yena lapha online ebhenki. Manje inkinga khona abalobe debita manje, leyo mali iyathathwa ama-decline fee, wabona kuba i-set off, wabona vele kuthiwa set off applied, bayithathe leyo mali labo 10 rand, wabona balontunje bakhave le account esino-negative, wabona wadlula kwasoye-check save bandla, wathenga la umentshisi ibhokisi 150 manje swathenga rainbow kitsoki, nawo kitsoki laphana ye-check save. Uvezile futhi uvezile uDerek wabona mhla ka-5 August. Okay, hayi lezi zinto zibe uthenge lokhu kuphela zibe u-14 rand 49, wabona wakhokha ngekhadi lakhe kamnandi. Hhayi-ke ukhipha u-3 rand wasaqedela ngo-11 rand 49 esekhadini. Okay, hayi so right, baphile sebephila abantu akakapheka nayo imfino yakhe njengoba eshilo nje uzofaka le mfino, uzoqala athi ukuyixhaphisa kancane ingakavuthwa nje ukuthi ucenga leyo manzi, just ukuyigeza nje ingakaxaphi futhi kodwa isishisa athi uyiyakaza umatirisi bese faka imfino le. Okay, hayi so right, awuzodla kamnandi. Sekhona ne-Rox, sekhona futhi uzoveza sekhona esetha-shatini lo atamatisi athi ubusika usheshi ukunakala. Setha-shatini uzobeza enzeni noshatini wakhe maseqedile uDerek uzoveza. Okay, hayi so right, ngithi akakachutha nje uDerek. Useye kabili-ke bandla, useye kabili endlela encane. Uyile futhi hayi izolo bekuwesibili, ubade mhla ka-4 waya futhi ngathi mhla ka-2, ya waya mhla ka-2. Izolo seye kabili uDerek endlela encane. Lo August-ke sibona August ophelele kangaki. Okay, so right, nayi lona, wabona uyayithenga lelo uDerek, akhohlwe ukubakhombisa abantu, wabona uyayithenga ne-toilet paper uDerek nayo ayithishu. Okay, so right, kusewona bandla mhla ka-5, kusewona Wednesday 5 August, wabona-ke nali lona yakhe bandla seyifakile mfini nayi ne-Rox yabonakala kancane, wayibona la phezu ekhanda ibisiphela bandla, kodwa igudla ngifakile usenayo no-Rox uDerek, yabo into zakhe zasevela. So nayi-ke lona nayi uphuthi, yabona-ke le mpuphu sengiyabona ukuthi bafakana ngekhanda kuyona ngobani isiqala ukunuka kahle-ke manje, wabona kusho ukuthi kwakufake phezulu anti benzelani, benzela kona ukuthi uyibuyise, kanti ubuyisa vele usudlile lo sisi le enye ngaphansi right, wabona nayi sethatha eshatini, wabona uzozenzela eshatini uDerek, wabona. Okay, kusho ukuthi namhlanje sothini, I've been patient long enough. Time to go to the top. I've been patient long enough. Time to go to the top. I've been patient long enough. Time to go to the top. Okay. Hayi so right, baphile sebephila abantu. Uzoveza ngothenza ushatini nje kwamanje uDerek. Njobe esho-ke siqala ukunuka kahle-ke lelo. Sinuka kahle bandla lelo limpuphu lena. Wabona ukuthi uyasiza uDerek ukuthi angajahi ukubuyisela. Angajahi ukuyibuyisela izinto. Okay, hayi so right, baphile sebephila abantu. I have been patient long enough. Time to go to the top. Okay, so right. Wabona-ke usethe kuyigovuza uDerek, wabona-ke isobho elisile leli, isobho sethe ukuthi ukuyigovuza kancane. Okay, hayi so right, usabonde lana. I've been patient long enough. Time to go to the top. I've been patient long enough. Time to go to the top.
So right, mhla ka 5 August. So right. Mhla ka 5 ubona lento ayisho uDerek ukuthi intshela iyayicebukela nayo. Yayibona isiyacebuka la eceleni. Chaza lokho ukuthi sekuqala ukube into e-right. Sekuyi-right. Yabona-ke ivuka kanje. Laphayana bivele inamathele kanje. Lize lisho okay hayi seku-right vele usezobonda okokugcina uDerek. Alikhipha phekahle uzoveza semazubela. Okay, so right. I've been patient long enough. Time to go to the top. So right. Ngoba nje sephekile sewona mhla ka 5 manje yabona. Nazi inyawo zakhe yabona imfino leminye njalo. Nawu ushadini wakhe. Wabona-ke uphenduka inkalakala uzowedla zihlile ngamanzi. Zihlile ngamanzi okungankinga. Usalele labo 35. Abakalungi labo 35 manje uyakhumbula isalile futhi. Isalile yabona ishebe. Uzobe seyiphekela uphuthu futhi. Hayi lona liphelile wabona. Hayi ukuthi uDerek hayi kahle le ntshele phansi yabo uma kuyintshela ufike edlala eseceleni nayi phana yabona liphelile ubesho kumele ithambisa kanjena-ke yabo uma sekuchitha lokhu ubuzwa kunuka nje kamnandi yabona thambisa kanjena-ke uDerek. Okay hayi I have been patient long enough. Time to go to the top. Okay, so right. Uzovela kahle nge-weekend uDerek noma lesihlanu noma umgqibelo ukuze abonakale ukuthi wakhekene. So right sekabili njalo endlela encane. So ke sibona u-August ophela kangaki. So right.